Onke amalungu omndeni wakaManxila abehlala kule ndlu yodaka. Abathathu kubo baphila nokukhubazeka. Kanti impilo ibinzima kakhulu, kodwa manje bathi babuyelwa ithemba. Sokonwaba kule ndlu sihlale kwa sizokumusha gciba uzobazi into esizozenza apha kule ndlu. Siza konwaba. Le ndawo yasekhulile ingenye yezindawo ezike zakhahlanyezwa isiphepho eminyakeni emibili edlule. Abantu abaningi basala dengwane. Eli khaya laye lachaphazeleka kwi-disaster eyayikhona apha kwale area yaseRimomhlaba, laze ke la-identifywa ukuba nalo likuluhlu lwabantu abaza kwenzelwa izindlu. Siyavuya ke kakhulu nathi singumasipala waseRimomhlaba ngento esiyenzelwe lisebe ukuba likhathalele kakhulu abantu bethu. Thank you. Eminye imindeni emine ihlomulile kulolu hlelo lokunikezelwa ngezindlu. Umnyango wezokuhleliswa kwabantu usungule lolu hlelo ngoba ufuna ukulekelela leyo mndeni eyasala dengwane ngesikhathi kuhlasele isiphepho. Kanti zingama277 izindlu esezakhiwe selokhu kuqale lolu hlelo.